Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu update. We guys, niyakhumbula sibona uVuyo noNompumelelo kanye kanye. Kufika la uSibindi egqoke ishirt ethi leli shirt lelagqokile limnikeza amandla, ishirt aliphiwe ubaba uMseleki aliphiwe ubaba wakhe. Asumseleki kuSibindi, uyayazi lento eyenzayo? Wathi uSibindi, ngiyayazi ngibukela kuwena. Angazi kunendaba lapha ku social media. uMpumelelo noVuyo ngathi baphume ngokulandelana. Kanti uSibindi uthe ufuna 7. Ufisa ukuthi amawakhe amakhosikazi abe u7. Waphinde wasuzodablisha yonke into enziwe ubaba wakhe. Wathi-ke uma yena ungayizeli ngobuso lento mfana, bazokhetha. Kuzophela in tears, ngiyakutshela. Uyatholakala ku social media kulezi insuku. Hayibo we guys. EyaNompumelelo cha uyiqinisekisile naye. EyaVuyo ukuba kusiwu social media sibambe lapha izingane zesithembu ngabe ngiyayiphika. Manje ngoba ku social media isibikwe kaningi ukuthi nangu uVuyo uthi cho. Akusenziwa njalo. Nithi uVuyo pho uzobuya kwi-season elandelayo ngoba phela manje siya ku episode 9 no 10. Ngenzeka beyivale ngo10 noma ke kube khona i-episode ezoba extra mhlambe kube u11. Hayibo. Kuyaphithizela we guys. Kodwa ke abangapha kwi-fan base ka Vuyo bathi nje bona baneshow ukuthi uVuyo akasekho la. Sibuka nje into endala, ngisho ngathi uyashintsha kwi-show, uyahleka uthi bayalungisa izinto uyobe nje esenza kwi-show. Hayi we guys, nginikeza amanqampunqambi i-update. Yabo lokho enginesiqiniseko nakho ngisho ukuthi cha lokho ngiqinisekisile. Kodwa engikukhumbulayo amazwi kaSibindi ethi nje kubaba uMseleki ubukela kuyena. Uzodablisha yonke into ubaba anayo. Njengamanje u2 u-out. Kanti uVuyo ubethe siqala ukubabona wazi 6. Kodwa yena bese kukhona yena noTirelo. Manje kusele uTirelo. Kuphuma indaba kaSibindi. Kusele uTirelo noSipho ngoba uNosipho akakakhulumi. Hayi asishiye la ilenga guys. Bengimthi nje sidlule phezulu ukuthi kwenzakalani manje? Waphuma umamkhulu athena wayefanele abe umamkhulu ngoba efike kuqala uNompumelelo. Season 1 wafika noVuyo wathi noVuyo usembeke waba umamkhulu, waphuma uVuyo manje. Useleke noTirelo noNosipho. Ngiyabonga kakhulu guys i-support eningipha yona. Kwesinye isikhathi nje ngiyavilapha ngoba hayi angizizwa right. Kodwa ngiyabonga ukuthi niyaqhubeka ningisupport. Kwesinye nami ngiyazizwa ukuthi hayibo ngiyahema. Mangibe ngithi fa indaba enzeka. Uningi we guys we. Uningi. Hayibo kuningi. Kodwa engifisa ukwazi nje ukuthi manje ngoba phela indaba yakhe noVuyo lebekufanele ukuthi ayilungise akakayilungisi futhi siyaphela le season. Kusho ukuthi bazomcela futhi uVuyo aphinde abuye ku season 3 ngoba bathe nje uVuyo uvalelisile. Hayi bakwethu. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.